Sanibonani bafundi. Namhla ngathi angizizwa kahle. Lo okhulumayo uLusindiso wakwaMazibuko. Uyobe nisiza enilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Njengoba ninazi abafundi ukuthi sisasey'nkondlweni ke besacubungula iy'nkondlo sibuka iy'nkondlo. Okay, siyaqhubeka njalo ney'nkondlo zethu. Ngithi anginichazele ukuthi bafundi njengoba nobe nibhala iphepha leni lesibili ley'nkondlo niney'nkondlo ekuthiwa iy'nkondlo ey'miselwe ney'nkondlo ezingamiselwe. Iy'nkondlo ey'misele uney'nkondlo eziwu-12 ey'misele. Iy'nkondlo ey'misele lezi ozobe uy'funda nothisha beni. Ilezi ozobe uy'funda esikoleni. Yizo-ke iy'nkondlo ey'misele lezi eziwu-12. Then lezi iy'nkondlo ey'ngamisele ile ongayazi abayobe beyikhiphile ephepheni. Ngisho nginicacisele kusebenza kanjena-ke uphepha 2. Iy'nkondlo lezi ey'misele eziwu-12 kumele uzazi zonke bafundi. Kubalulekile ukuthi uzazi zonke lezi nkondlo lezi eziwu-12 ey'miselwe. Noma kulezi eziwu-12 iy'nkondlo kuphepha 2 wakho kwi-final exam noma kwi-prelim noma ku-term uzobhalela u-term 2 angithi manje. Bazokukhiphela iy'nkondlo eziwu-4 ezimisele lezi eziwu-12. Bazokhipha eziwu-4 wena uzochuza eziwu-2 mase uthathe okugcina engamisele esi-5. Ngazi noma nangizwani ujwayele ube umbuzo 5 kumele uyiphendule le impoqo uthi uyiphendule. Uphendula 3 mase zizonke. Uzophendula eziwu-2 kulezi angithi bazokhipha iy'nkondlo eziwu-5. Leyo yokugcina inkondlo engamisele uyazi kodwa kumele uyiphendule impoqo uthi uyiphendule. Lezi eziwu-4 bazokhipha kulezi eziwu-12 lezi engitshengisa zona. Bazokhipha 4 kuzo wena uyobe usuchuza 2 uyiphendula then uphendula yokugcina umbuzo 5 le engamisela. Ngazi noma cacile namhlanje. So ingakho ngithi kubalekile ukuthi njengoba ngobe nginisiza nginilekelele ey'nkondlweni sifunda iy'nkondlo zethu kubalekile ukuthi unakisise bafundi uvule umqondo ubone ukuthi iphendula kanjani inkondlo uyazi nenkondlo noma yishintshe indikimba yenkondlo. Leyo nkondlo iyohlezi ukwazi wena ukuphendula imibuzo yenkondlo. Ngizonifundisa ukuthi imibuzo yenkondlo siyiphendula kanjani. Okwamanje asibukeni lo le ngqubo yokufunda enginiphathele yona namhlanje. Namhlanje ngithi anginitshengise kahle kahle ngininikeza imemo. Mina bafethu yabona uma kube ngakhathi sibhala iy'nkondlo babe sinikeza uthi mhlawumbe bethi bekhipha inkondlo yodwa bethi icole imhlobo noma bethi iy'ngcabo zomnyezane base basinikeza indikimba bethi imfundo kufanele ukuthi sekune-total lapha sekune-10/10 noma ngiyawazi amasu obuciko la enginifundise wona kwi-lesson edlulile. Ngiyakwazi lawo masu lawo obuciko uwasebenzisa nokuthi achaze ukuthini. Mase ngithole yabona ungabamba amasu obuciko la enginifundise wona izolo mase wabamba indikimba yenkondlo ngayinye une-total bafundi ayikho into ezokuvimba leyo. Into emele uyazi-ke manje sekumele ngikufundise ukuthi uyiphendula kanjani inkondlo. Usha u-10/10 uzobona kuzo zonke iy'nkondlo ubugijima nje kamnandi ubushelele uzobona ayikho into eyobe ikuvimba. Into ebalulekile ukuthi wenze njani wazi amasu obuciko enkondlo le enginifundise wona kwi-lesson edlulile mase wazi ini indikimba yenkondlo ukuthi leyo nkondlo ikhuluma ngani. Emva kwalokho mase wazi ukuthi siyiphendula kanjani imibuzo yenkondlo une-total ayikho into yokuvimba. Ngisho nale engamisele inkondlo le engamisele le ongaze uyifunde eklasini le bayobe bekulethela yona ongayazi uzokwazi ukuyiphendula. Uzokwazi futhi ukuthi uthole ukuthi ilontuzana indikimba yayo ethini. Uzokwazi ukuthola ukuthi indikimba yayo ethini futhi uzokwazi ukusebenzisa amasu obuciko lawo enginifundise wona ukuphendula leyo nkondlo. Ayikho nje into eyobe ikuvimba uyobe uyishelelela nje kamnandi. Okay, asibukeni-ke nazi-ke iy'nkondlo eziwu-12 ezinjani ezimisele ezobe uy'funda nothisha benu nami ngiyonilekelela. Ngithi nje namhlanje anginitshengise inkondlo ngayinye ukuthi indikimba yayo ithini. Sinenkondlo yokuqala. Inkondlo yokuqala ithi iy'ngcabo zomnyezane. Leya nkondlo leya ngicabanga ukuthi nalokhu ngiyabhala abafundi kuzongisiza kakhulu kuzonilekelela futhi hhayi indaba yokudlala. Sinenkondlo ekuthiwa iy'ngcabo zomnyezane. Leya nkondlo leya indikimba yayo imfundo bafundi. Imfundo kusuke kukhulunywa ngemfundo kuleya nkondlo sizoyibheka namhlanje nginiphathele yona nginibhalelile nje kahle yonke iphelele sobe siyibheka sonke leyo nkondlo leyo sikwazi ukuyiphendula. Sinenkondlo ekuthiwa yini iy'ngcabo zomnyezane. Sibe nenkondlo okuthiwa isiziba senhlakanipho. Yabona leyo nkondlo leyo ikhuluma ngani ngemfundo. Sithe ilontuzana
Ngingakhathazeki kwamanje ngithi anginivezele nje indikimba yenkondlo ngayinye lezi eziwu-12 eninayo. Sibe nenkondlo kuthiwa ukuthula ikhuluma ngemvelo, sibe nenkondlo kuthiwa impi, indikimba yayo yimpi okanye imfundo, sibe nenkondlo kuthiwa idwala likaShaka, indikimba yayo umlando okanye imvelo, sibe nenkondlo kuthiwa Musani, indikimba yayo ukufa, sibe nenkondlo kuthiwa uthunywe ngubani, indikimba yayo ukufa, sibe nenkondlo kuthiwa ucolo umhlophe, indikimba yayo uthando, sibe nenkondlo kuthiwa izinqwele ze-Afrika, indikimba yayo amaqhawe okanye umculo, sibe nenkondlo kuthiwa wesincimfindini, indikimba yayo umona okanye ukugxeka, sibe nenkondlo kuthiwa ithala lobunzulu, indikimba yayo imfundo, sibe nenkondlo kuthiwa imvelo, indikimba yayo imvelo. Okay bafundi, yabona lana nginiphathele indlela engiyibone ilula kumina ekwazi ungilekelela ukuthi ngiphase inkondlo, nginiphathele indlela ezongisinca. Uma ngasebenzisa le ndlela abanye benu bengasizakala ukuphasa inkondlo. Sizoyifunda inkondlo ngendlela ehlukile kodwa ningasabi, nizoyiphasa inkondlo, nizokwazi futhi ukuphendula. Yabona nje ngithe angiqale ngalokhu ukuze nazi futhi nikubhale nikubeke eceleni nizokudinga. Kwamanje ngithi anginivezele inkondlo enizoyifunda nothisha benu unyaka wonke. Kumele uzazi zonke noma kuzona kulezi inkondlo kuzophuma ingaki eziwu4 kwi-final exam ekubizwa ngani inkondlo ezimisele, mase kuphume iyodwa engamiselwe. Mase kulezi eziwu4 ubuchuza ngaki 2, mase uthathe ukugcina enjani engamisele. Okay, asiqhubekeni bafundi. Okay, sisaqhubekayo bafundi. Siqhubeka namasu obuciko. Ngithi ngizowagcizelela ukuthi ngizowagcizelela soqhubeka namasu obuciko mase siya kwinkondlo enginiphathele yona namhlanje ingcabo zomnyezane. Okay, umsebenzi walamasu okuhluza inkondlo. Umsebenzi walamasu okuhluza inkondlo. Yakhumbula nginikeza amasu kulesine edlulile kodwa nayo sizoyikhumbuza ngayo kancane. Ukuthi wenza msebenzi muni kwinkondlo lamase nginikeze wona. Ekuqaleni miswachaza ukuthi ayini. Manje sesokubuka ukuthi enza msebenzi muni. Sizoqala umsebenzi wesizuru okanye isikhawu. Umsebenzi wesizuru okanye isikhawu sisebenza ukubala. Isizuru sisebenza ukubala, ukulandelana kwezinto, ukuphumula. Okay, now umsebenzi wesizuru. Umsebenzi isizura sisebenza ukubala, ukulandelana kwezinto okanye ukuphumula. Imbongi uma isebenzisa isizura okanye isikhawu isuke iphumula okanye isuke ibala izinto okanye isuke ilandelanisa izinto, ukulandelana kwezinto. Okay, asiqhubeke. Umsebenzi we-enjambment. Yini umsebenzi we-enjambment? Ukugqamisa ukuthi umqondo womugqa ongenhla uphelela ngezansi. Umfundi kumele achaze leyo migqa ke ngamagama akhe. Yawuzwa umsebenzi we-enjambment ukuchazelela ukuthi umqondo uphelela kephi ngezansi, umugqa ongezansi la sekukhona ini uphawu lomlobo. Yiwo umsebenzi wani we-enjambment. Usuke ugqamisa okanye ugcizelela okanye ugqamisa okanye ugcizelela ukuthi umqondo awupheleli ngenhla kodwa uphelela kephi ngezansi. Yiwo umsebenzi wani we-enjambment. Then uyobusuchaza ke ngamagama akho ke bafundi, kodwa yiyo umsebenzi we-enjambment loyo. Sibe nani impindwa. Sichazile impindo ke lesene edlulile ongangenanga kuyo abuyele emuva eqala engena eza ukuthi yini impindo. Sizochaza imisebenzi ke yini umsebenzi wempindo. Lo mugqa ophindwa ezintanzeni eziningi enkondlweni futhi endaweni efanayo. Impindwa, okay, bachaza ukuthi yini impindo. Umsebenzi wempinda ukugcizelela indikimba kanye nomqondo wenkondlo. Kuthiwa umsebenzi wani wempinda ukugcizelela indikimba, inkondlo lento akhuluma ngayo nani nomqondo wenkondlo. Umsebenzi wani wendikimba. Ngitshenile kulesine edlulile ukuthi yini impindo. Kodwa namanje inhlanhla leyo ngitholile amanusi angichazela futhi yini impindo. Impindo sithe lo mugqa ophindwa ezintanzeni eziningi enkondlweni futhi endaweni efanayo. Umugqa onjani ophindwa ezintanzeni eziningi, yabo? Kodwa ngichaze kahle kulesine edlulile. Kwamanje sizobheka umsebenzi wayo. Sithe yini umsebenzi wayo? Ukugcizelela indikimba okanye umqondo wenkondlo. Yiyo umsebenzi wempindo. Umsebenzi wokuphindaphinda.
ngithe yini ukuphindaphinda ngichazele welesson edlulile. Manje sizobheka umsebenzi wayo, ukugcizelela umqondo wenkondlo okushiwo inkondlo. Umsebenzi wani wokuphindaphinda ukugcizelela ini umqondo wenkondlo, into inkondlo asuke ayisho, kanti umsebenzi wempinda ukugcizelela indikimba kanye nomqondo wenkondlo. Nawuza umehluko impinda nani nokuphindaphinda umsebenzi. Sithe umsebenzi wokuphindaphinda yini, ukugcizelela umqondo wenkondlo nokushiwo inkondlo, kanti umsebenzi wempindwa yini, ukugcizelela indikimba kanye nomqondo wenkondlo. Ningakuphambanisi lokho, nginichazelile kahle. Ongazwanga qala phansi ungilalela ukuthi ngithini. Kubalekile kwinkondlo ukuthi ngigcizelele ama-point ngama-point, noma ngifune ozothi udidekile yena uzobe echaza ukuthi udidwa yini, noma nawo ama-notes and futhi ngiyachaza ngiyagcizelela. Asiqhubekeni. Umsebenzi wefana nkamisa nefana ngwaqa. Ngichazile ukuthi yini ifana ngwaqa kulesson edlulile. Sizobheka umsebenzi wayo, ukuletha umgqumo nokugcizelela. Ukuletha umgqumo omnandi ke nokugcizelela. Umsebenzi wefana nkamisa nefana ngwaqa. Izingakuhlukanisa inkamisa nongwaqa kulesson edlulile. Siqhubekeni. Umsebenzi wefuzamsindo. Yini ke umsebenzi wefuzamsindo? Lisikhumbuza umsindo othile okanye lisinika isithombe esithile okanye umfanekiso othile. Nawo umsebenzi wani wefuzamsindo. Asiqhubeke umsebenzi wani wemvumelwano. Yini umsebenzi wemvumelwano? Ukuletha umgqumo omnandi osamculo enkondlweni kanye nokugcizelela. Yabona leli point ngangihlezi ngisebenzisa uma ngiphendula umbuzo, bazokubuza ukuthi usebenzeni, bazokubuza enkondlweni umsebenzi wani wemvumelwano. Embuzweni bazokubuza umsebenzi wemvumelwano. Yazi kulula, usebenzisa ipoint elilodwa. Nayo indlela ukuthatha ngawo ama-marks. Uzothi uletha umgqumo omnandi osamculo enkondleni kanye nokugcizelela. Suno 2 marks noma ubani marks kodwa ngiyonitshengisa ukuthi inkondlo siyiphendula kanjani. Sinendlela ehluke kakhulu yokuphendula inkondlo, ngiyonifundisa ningakhathazeki. Kwamanje sibheke nawo imisebenzi. Umsebenzi wokuxhumana. Yini umsebenzi wokuxhumana? Ukugcizelela indikimba noma umqondo wenkondlo. Cha sisho into eyodwa ke leyo, ukugcizelela indikimba noma umqondo wenkondlo. Yebo, wathi ngihlale kahle. Nginiphathele nayi ke inkondlo yokuqala namhlanje sobe sibheka, noma ngeke size sibheke imibuzo, kodwa sobe sicubungula sihlahlela kahle ni-understand, niqonde ukuthi le nkondlo ini ikhuluma ngani. Sobe sichaza kahle. Okay, ngichazelile ekuqaleni kuma slide adlulile ukuthi indikimba yani ingcaba zomnyezane yini imfundo, kodwa asifundeni sonke. Okay, izingcabo zomnyezane. AJ Mhlanga. Ngilangazelela ukudepha kwelenjulo koTatalambu bezingcabo zomnyezane, lapho ukujula kwenjulo ukuphumelela konke kwempilo kuyisiyalu somthombo opopoza ingunaphakade. Ngilubalubele ukugxila kwelenjulo, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo, ngizinze ekuthuleni, ngijabule unomphelo, ngifunde ukudonsa amanzi ezinkalweni, ngikhephuzele uhlaza, ubusika nehlobo, ngize imvungo yemvelo ivungaba, ingoma kaqinidolo nethemba elizayo. Ngilangazelela ukudepha kwelenjulo kulezo zimpande zimi ngamanzi ngicule. Okay, ngivunulise ubuchopho ngohlaza, lamaqabunga ayongiqambisa okweqhawe. Kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome, ngigiye ngiqephuzele ngosiba lakwaNgqondonkulu, ngiqotha uphoka nokhothe lwendlela, nabazukulu badle kuchitheke inyongo, bafinye ngendololwane bethabile. Nayi inkondlo yethu emnandi kakhulu. Le nkondlo le yangijabulisa ngiyibona iphuma kwi-final exam. Kwi-final noma kwi-prelim angisakhumbuli, kodwa khona la yaphuma khona yangijabulisa and ngenze ey'bukwayo ukuthi ngathi ngiyibhala vele ngazizwa ukuthi hayi cha, ngishaye zona, ngishaye emhlolweni. Okay, nayi inkondlo yethu esiyifundile-ke. Asiyeke kwislide esilandelayo lapho ngobe nginichazela kabanzi ngalamagama engiwagqamisile
abanye benu abangakaqondi ukuthi achaza ukuthini. Ngwaqhamisile ngonichazela kabanzi mase siyayisonga kahle ke inkondlo yethu emnandi ekhuluma ngezingcabo zomnyezane. Okay, next slide. Okay, siye sakhuluma ngegama elithi izingcabo. Yini izingcabo? Izingcabo sisuke sikhuluma ngani? Izimpande. Izimpande ingcabo. Uma khulunywa ngengcabo kusuke khulunywa ngezimpande. Wena ungayazi impande sikhuluma ngama roots. Yiyo ke ingcabo ke, yiyo ke impande leyo. Yini? Izingcabo. Basebenzisa igama ekuthini? Izingcabo. Umnyezane. Yini ke umnyezane? Isihlahla esivamise ukumila eduze namanzi esiba luhlaza ukusika nehlobo. Sinamahlamvu agibayo ukulenga abe amayikayika. Okay, sasisetshenziselwe ukuvunulisa amaqhawe ahlabane empini. Umnyezane ijazi leziqu eliqokiswa abanqobile noma abaphumelele emfundweni asebebizwa ngamaqhawe. Okay, ngithi anginicacisele ke la bafundi manje nibone lapha hayi isiZulu abasebenzisile simandla kakhulu. Kodwa ke ngithi anginicacisele la makhulunywa umnyezane basuke bekhuluma ngani? Bayenza umzekelo bathi bakhuluma ngejazi aqokiswa noma ubani lelo jazi. Baqokiswa yini? Abantu abanqobile emfundweni noma abaphumelele emfundweni. Laba sikhuluma ngalabo abafike ama-tertiary. Bafike benze ezibukayo baqeda i-degree yabo banqoba lelo jazi lobe segqokisa bona yobe segqokisa bona ukutshengisa ukuthi sebengabaqhawe banqobile kule mpilo bebayilo ya emfundweni bagiye baqophoza baqeda emfundweni e-tertiary. Yiyo umnyezane basichazela ukuthi umnyezane ijazi leziqu. Umnyezane ijazi leziqu eligqokiswa abanqobile noma abaphumelele emfundweni asebebizwa ngamaqhawe. Yabona ijazi leziqu base usebenzisa umnyezane ukutshengisa ukuthi waqoka ijazi leziqu abantu egqokiswa abanjani abantu abanjani abasuke benqobile baqeda emfundweni kaNgqondonkulu okanye tertiary. Abenze ezibukayo tertiary bafunda baqeda then lelo jazi lobe segqokiswa bona ukutshengisa ukuthi bangamaqhawe. Okay, ukudepha ukukhala kwento iye phezulu. Ukukhula kolwazi. Masikhuluma ngokudepha sisuke silangazelela uma ethi ngilangazelela ukudepha usuke langazelela ukuthi ngifuna le mfundo le inkulu imfundo yami. Ngifuna imfundo yami ikhulu ingakho ngifuna ukuya kephi kwaNgqondonkulu ukuze imfundo yami ngilangazelele lokho ngijahile ukuthi imfundo yami njani ikhule ithuthuke. Yikho ukudepha. Uma khulunywa ngokudepha ukukhulunywa ngokufuna ngolwazi, ukufuna ulwazi. Ukukhala kwento iye phezulu okanye ukukhula kolwazi. Uma khulunywa ngokudepha ukukhula kolwazi, ukukhula kolwazi usuke uthole kuzokhula kanjani ulwazi lakho ukuthi ufunde uqede umatric wakho uye kephi kwaNgqondonkulu okanye uye tertiary. Iyakhula ngaleyo ndlela uLwazi, ukukhula kolwazi. Angithi icacile. Utatalambu ukwenaba, ukusabalala kwezingcabo okanye ukwanda kolwazi. Masithi-ke utatalambu sikhuluma ngento enabayo bafundi. Ukubona ama-roots ukuthi enza njani? Ayanaba, agcwale sabalale. Yabona ngaleyo ndlela-ke sisebenzisa ingqondo-ke lapha. Uma ethi uLontuzana utatalambu ufuna njani? Imfundo yakhe okanye ulwazi lakhe lunabe lusabalale, eyazi kakhulu, afunde ugrade 12 eqede okanye umatikuletsheni eqede ehambe kephi kwaNgqondonkulu okanye tertiary efike efunde nakhona eqede. Ngaleyo ndlela liyasabalala, lugcwale ulwazi lakhe, liyanda, liyanaba, liyakhula, liyanaba. Okay, liyasabalala kwezingcabo. Sithe ingcabo yini? Iyimpande, kuyasabalala. Senza umzekelo, angazi noma ngizwa kahle. Ongangizwa ungasabi, thinta mina sizokhuluma. Okay, seyini futhi isiyalo. Yini ke isiyalo? Ilapho kusuka khona umfula noma isiphethu okanye ulwazi oluyisisekelo sempilo.
isilwazi isiyalu ulwazi oluyisisekelo sempilo. Uma angithi siyazi ukuthi knowledge is power ngithi. Uma usunolwazi luyisisekelo sempilo lizokwazi ukukusiza yabo empilweni yakho. Okay. Mpompoza. Senzisa igama enkondlweni lapho elithi umpompoza ukugeleza noma ukuhamba ngokulandelana okungumshungu. Ukugeleza noma ukuhamba ngokulandelana okungumshungu. Okay. Uma bakhuluma ngento egelezayo abafundi, umpompoza usuke echaza, ngisakhumbula usebenzise kufake kanjani leligama elithi umpompoza. Kodwa uma into impompoza isuke igeleza abafundi, ukubona umfula uma wehla amanzi. Yabo usuke umpompoza. Yabona ngaleyo ndlela ulangazelela ukwazi ulontuzana ulwazi. Angazi ngayibeka kanjani kodwa umpompoza into esuke igeleza abafundi. Egeleza unomphelo, into engapheli, elokhu igelezile ayipheli, ilokhu igeleza nje iningi. Lapho sikhuluma ngani? Ngiyakhohlwa sikhuluma ngemfundo. Asikhulumi ngamanzi, sikhuluma shuthi ukugeleza okani kwemfundo bafundi. Injani isuke igeleza unomphelo ayipheli, ilokhu iyageleza. Ngazi noma ngizwa kahle na. Kodwa nizongizwa kahle uma la ngithi angiqhamisa amagama ukuthi achaza ukuthini la ningawazi. Mase siphendula imibuzo nizobona ukuthi siyiphendula kanjani. Ukulubalubela. Yini ukubalubela? Ukulangazelela, ukuba nesifiso esikhulu sokuthile. Ukubalubele into usuke ilangazelela, usuke ufisa manje ukuthi iyenzeka. Usuke ulangazelela ngempela ukuthi ayi lento le ngifisa ukuthi iyenzeke. Yikho ukubalubela lobo bafundi. Siqhubekeni. Sithe yini? Izinkalo. Yini ke izinkalo bafundi? Yini izinkalo? Izinkalo amaqele okanye izinkangala. Izinkalo amaqele okanye izinkangala. Okay. Ukuqinisa idolo. Yini ukuqinisa idolo? Ukunikeza ithemba. Uma kuthiwa uqinisa idolo bafundi usuke unjani? Unikeza ithemba. Usuke unethemba lokuthi ngiyogcina ngifikile la ngithe ngizofika khona. Lokhu usinikeza ithemba ukuthi ngizogcina njengoba ngenza umatikuletsheni kulonyaka ngizogcina nami ngifana nabanye ngikephi ngisetheshana. Yikho uqinisa idolo lokho. Imvunge. Yini ke imvunge? Umsindo. Okay. Umsindo umsindo wokuvungama ophansi. Umsindo wokuvungama ophansi. Yabona makuthiwa ukukhuluma ngani ngomsindo wokuvungama ophansi, sikhuluma ngento. Yabona ukuzwa umoya, thola ukuthi usehlahleni. Noma mhlawumbe usehlathini. Ukuze lo moya lo osukuthi yabona lo moya lo yiyo umoya esiubiza ngani ngemvunge. Noma angawuze uqonde ukuthi ithini lo moya ngempela, kodwa uyawuzwa ukuthi khona umoya okhona, onomsindo futhi kodwa uqonde lo msindo lo okanye ingoma yalo msindo uthini ngempela, kodwa uyayizwa ilokhu. Yiyo ke imvunge lesikhuluma ngayo bafundi. Okay, siqhubekeni. Sibe nani sithole enkondlweni sithole ukukhephuzela. Yini ukukhephuzela? Ukuyikazela ngemvunulo okanye ukuyikazela kwamacembe esihlahla. Okay. Kanti bayazi abantu abaningi. Mingamanzi. Makuthiwa mingamanzi yini? Ukumunca amanzi. Usukumunca amanzi. Ngiyakhohlwa njalo la sikhuluma ngani? Ngemfundo. Yini ukugcula. Yini ukugcula? Ukweneliseka. Uma kuthiwa umuntu ugculisekile usuke unjani enelisekile ngento ethile. Usuke mangithi mhlawumbe elinye igama lokuneliseka usuke happy ngento ethile. Yikho ukugculiseka lokho okanye ukweneliseka. Ukuqhambisa. Yini ukuqhambisa? Ukugaxa kube ubuyikayika njengokugaxa izemvatho zemfundo ephakeme. Okay, ngicela nale icacile. Umqondo onkulu. Umqondo onkulu. Kanti benza iphutha la. Umqondo omkhulu. Yikho ngqo. Umqondo onkulu. Isikhungo semfundo esisemazingeni ephezulu okanye kwangqondo onkulu. Noma mhlawumbe befuna ukuthi kwangqondo onkulu .
yini isikhungo semfundo esisemazingeni aphezulu ngichazile ngemuva ukuthi yini kwangqondonkulu sithe ise-tertiary. Makhulunywa kwangqondonkulu basuke bekhuluma nge-tertiary okanye uma ungayazi futhi tertiary sikhuluma university. Yiyo-ke kwangqondonkulu-ke lapho. Ukuqotha, yini ukuqotha? Ukugaya okomile kube impuqempuqe. Ukuqeda konke. Okay, kanti nalokho kucacile, usuke sigaya siqeda konke kube impuqempuqe. Uyabona uma uzogaya mhlawumbe sithi sigaya ummbila noma sigaya ini, kuba yini impuqampuqe nje, kuyagayeka nje. Uyabo? Gaye konke nje kusaba yikho ukugaya lokho. Uphoko, yini uphoko? Izinhlamvu ezigazangwayo zigaye zibe uphoko wendlela, umphako wendlela. Okay, izinhlamvu ezigazangwayo zigaywe zibe umphoko wendlela. Iyo uphoko. Ilezi kahle makuthiwa umphako wendlela ngenzele umqondo ngokwenkondlo. La bazama usichazela ukuthi makuthiwa bazoyigaya kube umphako wendlela, uma usufundile la engiyakhona ngemfundo yami njengoba sithi knowledge is power, uzoba umphako wendlela, izokwazi ukungilekelela kwizinto engizobe ngizenza phambili ngokuqhubeka kwempilo. Ngazi noma ngizwa-ke kahle isiyayenza umqondo manje, noma mangizoyifunda kanje mhlawumbe ngezindenzela umqondo, kodwa uma sengiyibeka ngokwenkondlo bazama usichazela ukuthi njengoba ngenza umphako wami wendlela uzongilekelela kwindlela eqhubekayo ngobe ngiyihamba. Njengoba ngiyobe lokho engifunda, imfundo izokwazi ukungilekelela ingiprepare kwindlela engizohlangana endleleni eqhubekayo engiyihambayo, izongilekelela endlela eqhubekayo engiyihambayo. Ngani angizwa kahle la, ingakho kuzoba umphawani wendlela. Imfundo ibaluleke kakhulu bafundi. Ukhothe, kuthiwa ukhothe. Yini ukhothe? Usebenzisa igama ukuthi ukhothe enkondlweni. Ummbila ogazingiwe, ogayiwe okanye ogayiwe, impuphu yezintanga ezigazangiwe okanye ezigayiwe. Into esuke igayiwe ukhothe. Ukhothe into esuke igayiwe nje kanjalo. Ukuchitheka kwenyongo. Ngicela ngilungiselela abafundi. Ukuchitheka kwenyongo, ukuhlatshwa kwesilwane ngenhloso yokubonga abangasekho ngohambo lwempumelelo eseluzuzile empilweni. Yabona makuthiwa kuchithe uphoko suke ukugaya okanye ukuhlatshwa kwesilwane. Yabona masobulala isilwane sibulale ngenhloso yokubonga ukubonga ini impumelelo esesiyizuzile. Thola ukuthi mhlawumbe usuphumelelile-ke lapho wena usufikile kangqondonkulu, wafika wafunda wagiya ngophoko waqophoza waqeda wahamba osebenza. Kumele uhambe uyohlaba isilwane noma uhlaba ini, uhambe obonga ngohambo suluzuzi ngempumelelo etholile. Ngazi noma ngizwa yikho sisebenzisa igama ekuthiwa ukuchitheka kwenyongo. Sisebenzisa lelo gama-ke lelo bafundi, kodwa ngizonitshengisa-ke kwinkondlo ukuthi balifake kanjani. Kwamanje bengithi nginikeze iy'ncazelo. Lezi iy'ncazelo zamagama lawa agqamisile. Akusiyo into esuke ichazwe kwinkondlo, kodwa yini iy'ncazelo. Ngithi aningiqondi kahle bafundi, ngiyaphinda. Lamagama lawa agqanyisiwe bekuyiy'ncazelo. Njengamanje sengizonitshengisa ukuthi sesizoyenza ilesson enye sinitshengise ukuthi asetshenziswe kanjani enkondlweni. Sesiyibuka noma sizoyibuka sonke nje, senginitshengisa ukuthi basebenzisa. Okay bafundi, ngithi bese sifike emaphethelweni. Inkondlo bafundi angifuni ukuthi sigijimele okanye sigagamele, ngifuna ukuthi niyiqonde nga-1 inkondlo. So ingakho ngingafuni ukuthi ngiphinde futhi ngenze nama-lesson amade kakhulu, kodwa ngifuna ukuthi inkondlo niyiqonde nga-1 uyidigeste kahle. Eqaleni ngenze njani? Ngifike nganikhiphela iy'nkondlo ezu-12 ezimisele enobe niyifunda kephi nothisha benu, nganikeza indikimba inkondlo ekhuluma ngayo. Ngase ngenza njani? Ngase nganichazela ngani ngamasu obuciko ukuthi umsebenzi wayo usebenza umsebenzi muni. Ngase ngenza njani? Ngase safunda sonke inkondlo eyodwa ini iy'ngcabo zomnyezane. Ngase ngachaza amagama lawa agqamisiwe ukuthi achaza ukuthini, hhayi ngokwenkondlo, kodwa nginikeza ini iy'ncazelo
zamagama lawa aqanjisiwe enkondleni ukuze nizokwazi uku-understand okanye ukuqonda ukuthi lenkondlo ikhuluma ngani. Okwanamhlanje ngicabanga ukuthi sesifike emaphethelweni esifundweni sethu. Then ngosuku olulandelayo sobe senginichazela inkondlo yonke ukuthi ichaza ukuthini inkondlo yonke. Emva kwalokho sesibuka ini imibuzo. Okwamanje anidigest nje lento le enginifundise yona nithi nje ukuzama ukuthi amakhanda nifunde nani nifunde ngokwenu ukuze nawe uzokwazi ukuqonda. Noma mangifundela mina angeke uzuqonda obviously lokhu uyilalelela mina nawe ifunda lama notes enginikeze yona azokusiza kakhulu ungathathi kancane. Lana nginiphathele inqubo elula ngenye indlela yokufundisa izinkondlo. Yabo ngize ngesitayile esisha engibonayo ukuthi abalingani bami bazosizakala nami engasizakala ngaso. Ngifuna sihlahlele kahle inkondlo ngayodwa sikwazi ukuqonda ukuthi inkondlo ikhuluma ngani ngayodwa ukuze uzothi uma ufika kwi-exam yakho ungabi nenkinga. Okwanamhlanje ngiyabonga ngethuba lenu nangendlela. Ngiphinde futhi ngithi olele akalale sizomvusa nini ngonyaka ozayo. Danke siyabonga.